Sabona wena mfana. Injani mhlawumbe sifuna Awutululu. Wena mntana. Anyaphila. ayila Sibona izulu egoli le. Laseneta. Hayi manje bafana nithi kwenze njani? Hey dad. Nakumsebenzi omuhle. Yebo. Uyabona? Hayi, nisebenzile bafana. Sisebenzile phela mntana. Asiyabuya. Siyakubotha vele uyazi mntana. Ningobani nina bafana? Ye, Simunye band. Simunye band. Hayi Simunye Brothers Band. Nibabili so. Sibabili so. Singu-2. Sinabo abanye abafana abangu-2 intwana zethu. Esishaya iSimunye extra power. Extra power. Extra power. Yeah, extra power. Yebo. Yeah. Wena mntombani ibizo lakho? Mina ibizo Mujika Sibanda. Jika Abanye Sibanda. bangazi ukuthi ngu-Amos Jika Sibanda. Nini sifihla? Uzala nga. Mina ngisempandeni eplant esigabeni esincane lapho kuthiwa kusesilima. Yebo. Yeah. Wena ubutombani. mina igama lami ngu-Onmas Ndebele. Yeah. Undex. Index. Nawe ubuya khona le Pulambe. Mina ngibe primary teaching sibili. Nami eMalalume. Ngaphi? eMalalume. EMalalume. Hayi nisebenzile. Manje zingaki lezi zinto lezi ingoma zenu lapha? Ingoma zethu zingu-7. Yeah, seven. Seven. Zonke ziphuma kwi-CD eli-1. Hayi sithethe 2 lapha besithatha lezi ezinye ezitsha kakhulu ezinye siyazibona next year. Yebo. Yeah. Sicupha. Ezinye. Ama-CD mangaki? La angu-4. Usenakhipha ama-CD awu-4? Nama eli-1 ngelamajunior. Yebo. Majunior efaka unyawo kakhulu. Bona laba bafana Laba abancane. Uyibona nje. Angwasisatana. Uyabulala. Manje nisebenze nabo bani futhi? Sisebenze nabo amadoda njengabo Allen Dlovu, uMangena, uChiseru, Prosper. Hey, many more maningi man. Uyazi abantu base-hip hop baningi. Hayi bro, vele indawo yamaZimba. Manje hayi siyabonga bafana. Nithi nifuna ukuzibona seningaphi khonapho ngomculo wenu. Nifuna ukwenzani kahle ngomculo lo? Lesifuna ukuthi sithathe lo mculo siwusezingeni eliphezulu. Lathi sike sibizwe phetsheya njengabanye. Sikhuluma isikhiwa. Yebo. Antsho la sicula ngesindebele, sifuna ukucula ngesikhiwa. Sifike siconvert isintu sisifake esikhiweni. Manje angiyabona isizwe Ezakithi selezi silabantu abaningi. Kunabantu abathi abalaleli irumba, abanye bathi bayayithanda irumba. Nifuna ukubatshela ni message eninayo nibatshele lamaZimbabwe la. Hayi bayabezifihla. Irumba. Irumba ngazosuka eNatal, mayivele ngokwakhini bakubona ugidisa ikhanda. Uyabuzifihla. Hayi vele mawufuna ukummoja lapho golithatha ifake emtshadweni. Uzabona. Into yakini ngiyakini ungaze uzame nje ukuthi uyabheka eceleni ukuthi hayi bazawona into yakini ngiyakini. Ungathi ngoba mina sengidlala lezi ngisadlali lezi. Into yakini Duthulu yakini support. Wenzela ukuthi nelizwe lelo phuma kulo elizwe lethi Zimbabwe iye phezulu ngomculo. Liqeqebuke. Yeah. Iye phezulu ngomculo. Ngoba umculo ubalulekile kakhulu ebantwini. Umculo uyaduduza. Umculo uyonke into indlela yokuhlabelela nje kuyonke into emntwini. Umfundisi mfana. Ngilokuza ukuthi asomfundisi lo muntu. Yebo, ubhala incwadi esontweni. Uyabona Duthulu inkinga yakhe. Ngathi ngimphethe vele manje yena seyizatha ngimphatha. Ngimphethe. Angithi umntwana mawumbona ethwele incwadi umntwana esikole. Mina ngiyathwalela incwadi iBhayibheli ngiyafika ngithi verse avula. Wena usesenze 11 ngeverse. Hayi siyabonga bafana. Hayi into ebalulekileyo ukuthi umculo nalo wakithi nenufake ebantwini.
kube ngumculo ophakamisa isizwe. Yebo. Ngoba phela umculo uyahlanganisa abantu. Uyahlanganisa abantu. Ziyahlangana. Ubona behamba betshela amagama ngoba Mazimbabwe. Kumele baqoqe batshale ingoma zenze bagide bafake iprotect. Unjalo mpela udlala. Nami kumele ninginike nami ngilalela nomfana lwana lapha. Akufanele uyitole Uzogamula abafanayo. Uzalalela njani? Uma usubagamula. Hayi awuthi ngiyasuka. Yazi namhlanje kungcono ngoba ihloka kaliko. Uyabona kukhona kwevele enhlele ekudeni kakhulu. Hayi kubhayisi. Uthi uthi lokho kuba ngugamule lokho. Ukubona njani ukugamula. Hayi lokho ngiyamtshela. Hayi bafana angibonga Siyabonga dlamdlam uthululu sifuna yemnyelo. Hayi sibonga kakhulu. Yabona manje sesibusiswe ukuthi sesibusekile. Themba ingoma zethu ziyohamba nale album esibhizi ngayo nalesoba busy ngayo. Ngicabanga ukuthi izohamba kahle. Hayi kuhle. Manje izohamba kahle impela ngoba isifiso sethu sikhulu kakhulu music. Urumba. Ukuthi singalikhohlwa ilizwe lethu noma sesizama ukuthi sesiphephela kuleli kodwa singakhohlwa emuva imessage ikhona yayithola imessage khona lana isiningi nje imessage esikhulume ngazo elokugcina nakhula vele kuyinto enilaleleyo into enigidayo umculo erumba ngobani ababenini ikhangelele kibo ukuthi hayi lawa lamadoda lawa ayenza zonke sasikhangelele kuNdolwane Super Sounds yayisenza kahle kakhulu labo Khumbulani Moyo ama legend wonke nje lamanje abanye basaqhubeka ngomculo basawuphethe siloka sabhekile nakho futhi bengangizwa ngihleka njengaye cha ebese ngikwatela ngiyabe ngichazeka ngichazeka siya hayi kuhle qhubekani nonke ezinhle niphakamisa isizwe nathi nisenza abantu siyabonga kakhulu kongathina namhlanje hayi siyabonga yemfundisi hayi haleluya I'm pastor